ayikho into engifihlile. Sahlukana yini? Azange but phela Manje bayakazi lokho kini. bazili kahle. The only challenge kunawo wethu uma ayishayi wethu ngokukhuluma seLondon yabo nengcosi mfethu. Iyona inkinga sibhekene nayo njengamanje leyo. You know what happened with the DNA? What's your take on it? Because whatever your parents say, ayihlangene leyo nto nami indaba zakho lezo. My biggest concern is you, because when I imagine you are living a double life. Ulwandle went to his parents and announced the pregnancy. His mom was always adamant on the DNA. Iyona ndlela esokwazi ngayo ukuthi ingane yakamseleni. Bakhona abake bafike lapha yandindlini azothi baqhubele umntwana okhuleliswe ulwandle to avoid yonke lama mess esilokhu siwathola ngcono vesane nje kwenziwe iDNA. Ulwandle mekhulelisile. Yeah. Kufanele ngabe siyohlawula. Sohlawula kanjani singane noma sihlawule ingane yethu noma sihlawule ingane yakobanye abantu? Ama results mabuya. Everything is normal until mother calls me aside and you know tells me, hey, now ama results la esenzele into esingayazi. So I told her, that's impossible. You are doing this whole thing without abazali bakho. Yeah, manje. Ithini plan yakho? Okay, moving forward. You had plans, have you deviated from your plans? Na veke sasikashintshe bese. Wanna do another one? No, hayi manje bese kodwa siyoyenza. The decision for the second DNA test is based on me. I am the one now who's advocating for the second DNA. Umuntu wesifazane knows their steps. I wouldn't feed him a child that is not his. Kwenzakalani? Siyayeka, siyaqhubeka, ngiyayikhulisa ingane niyaqhubeka. Meaning ulwandle can go ahead and go to my family noma iyasala nje emoyeni leyo nto. Ngibona ngathi ingane mfethu ngoba beyisayincane yabo and seyixene eduze. So ilokho kuphela otherwise hayi angina inkinga nayo. And then the other things on the side. Which one manje? Phela this you had plans right now kunezinto fanele uzenze. Oh yeah, she said. She said indaba zakho. Manje ngani? Nje ngani? Awusazi? Isho phela awukhumbuzi. Kufanele ngabe kwenzakalani manje? Hayi leyo nto mfethu sazoyenza mfethu. Ngathi isifiso sami bewuthi ngigcineke imthathile. Ngasho kanjani isifiso sami kuyileso. Bese ke ede nabanye abantu. Yeah. Into engifunayo is you being a man and stepping up for me. And there's other things that need you as a man to step up. You're all grown as men now. Ngibuza ukuthi masibayeka kwenzakalani. Manje phela mfethu ngizothi mina esikhuluma uyalwa mfethu akukhulumeki naye. Ngizothi But this is not your mom's situation, this is yours. ngizoba baxina izinto abokubona kahle ukuthi ayilungise kwamanje. Uma vethu angasibona idingo zokukhuluma naye. Singakhuluma nobaba nje. Kodwa nawe at some point uma wakho kumele understand ukuthi now you did now Relax. half of 50 men usathi mama. Ulwandle would come to me azoshare ezinye izinto, you know, like have other dreams and other things that he wants to do. He'd always want to rope his mom in. He's old enough to make his own decisions without being mommy's boy. I don't want him to listen to mommy. All the time I must understand about Album. Just that where were your parents 5 years ago when we met? I mean, I'm not gonna be with the man who's daddy and mommy. Daddy and mommy. Even my own father knows that I'm old enough. Ngimncane now with them. Engikhasazi nje ukuthi uthi umfana wama. Bengaye umfana wama ufuna kube umfana waba. So the ball is on your court, my brother. So what do I leave here with? Ngizobancenga mfethu. Umncingelani. What do you want to achieve in the whole mingering thing? Ngifuna sibe right. Sibe right. Because why? Because you want to be with me. Akekho umunye futhi wena kuphela. As long as you reassure me that your love for me will never die. Is it still like that? Yeah. Akekho umunye umuntu futhi wena kuphela. Remember how you used to go crazy when I told you come to my rest? Ngisahlala rest. Uzokukhipha amafayili. Ngayithi lo.
Ngiyabuza. Hayi. Ku-relationship yami noLwandle wayehla shem, because I remember this one time wafika iPMB because he called me twice and I didn't answer my phone. And by the time I called back, umuntu wayedlula toll gate as a PMB. He was really obsessed. And that was the day of the car crash. Ishayisile nje, ishayisile. Straight. Ngithek abo, yabona abo uLwandle nje behambe nemoto yami inentombi phakathi lo yonto. Oh, uyentombini. Kodwa I don't know, yazi. Usu